Take the music. Kumbulala, bafethu. Don't kill me. I'm alone. Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ukalewe izinyembezi umculo u-TNS phambi kwabalandeli bebhekile ku-Instagram. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi na kuphi la inbola khona le video. Kanti ke mangoqala usijonele likhasi wamukelekile igama lami ngusibonga konke wakandwande. Bafethu ke le ndaba ayihlekisi neze eni iletha umunye. Ngizokhuluma ngazo namhlanje, ngizokhuluma ngomculo u-TNS uNkazimulo Ngema owaduma kakhulu ngengoma ethi umona, ethi badlela umona. Abasasidrayiseli bona basitshela ukuthi ngesisaphumelela. Abantu ke baye bayithanda kakhulu le ngoma ayishaya nompumi. Kanti ke bafethu u-TNS uhambile waya ku Instagram waba live waseke edlulisa into engamphathi kahle neze la agcina esekhala khona izinyembezi phambi kwababukeli bebhekile noma abalandeli. U-TNS ke azukuthi who am I competing with la at production. Mina TNS ngakhona ukuhlula equpheni. Mina TNS ngakhona ukuhlula kule department le. So that I understand ukuthi fanele ngidile nobani kanje, ngidile ngequpha lo fanele ngidile ngequpha naye, lo kufanele ngidile ngeproduction naye, lo kufanele ngidile ngemoto naye, sishaya race naye, lo kufanele ngidile ngokuthi naye. Because manje ngisa-understand mina lento yobufazana ngiyazi, lento ukuthi manje sikhulumele eceleni samadoda sibise ngathi manje sifaka ama-pad noma ama-paint. Mina ngifaka i-paint, nginenkinga eyi-1, ngiyabumela ubudoda bami namazwi wami, ngiyafa namanje South Africa iyangazi, ngazela ngalokho. Akukaze washintsha ukuthi uTNS emele into yakhe leyo Durban United mawukuthi kunenkinga. Because manje I just cancelled, imagine I just cancelled a long journey. Fanele ngikancela i-trip yami yokugcina, ngikancela i-trip yami ekufanele ngabe ngiyise eJoburg, because kuleyo trip leyo abantu they think it's fine lento le, I'm sure, but ngizeyilungisa ke kushuthi ngizoyimaneuver kahle ngoba mina nikwazi ukuba ne-solution kulento le. Mina ngizoyifindela i-solution. Ngikancela i-trip yami eya kwi-lockdown house party. Apparently ngingedwa, but kunabantu abafuna ukuthi bangibulale ngingedwa nginje, who doesn't even care. It's fine. Take whatever, guys. Your music, take the music. I want music. I want you guys to take it. Take the music. Ngibulala bafethu. Don't kill me. I'm alone. ubekile ukuthi usehlukumezeke kakhulu kule ndima yomculo, naye uyayizamela, akanabazali akanamuntu, iyona ndlela le azama ukuyiphilisa ngayo ukuze impilo yakhe ikwazi ukuya phambili. Kodwa kunabantu abathile abalokhu bemmelele benza izinto ezibhlungu kakhulu. Umentioneke ukuthi kune group ekuthiwa iDurban United enabaculi abathile, ngisho abaculi abaziwa impela baseDurban. Washo ukuthi naye ungaseDurban, kodwa ke leyo group leyo ke akayazi ukuthi ya exist, kodwa ikhona futhi ke inama artist amadala aqinile impela, o DJ yena bamvalela ngaphandle kuleyo group leyo ke abamfaki. Kanti ke ubika nanokuthi ke bekunenye i-lockdown house party kaShimza obekumele aye kuyo, kodwa ugcine sevalelwa ngaphandle. Washo ukuthi iyamhlukumeza kakhulu lento eyenzakalayo uTNS, njengoba ke engenamuntu noma usehlukumezeke kakhulu, vela ngazi ukuthi uzobika kubani, akana baba, akana mama, akana gogo, akana mkhulu, kahle nje uthi akana mndeni. Kungani abantu benza lento le? Ukhala ukuthi ke abantu bayamloya, benza lokho nalokho okubhlungu kakhulu bafethu. Lento le ifikisa umunyu, kuthe egcineni wagcina uTNS esekhala izinyembezi phambi kwababukeli bafethu. Ibhlungu kakhulu lento le, ibhlungu lento eyenzakala kuTNS. Abantu ke bebelokho bemduduza abalandeli ukuthi siyakucela TNS, ummusic wakho umuhle kakhulu, sicela ukuthi ungakhwithi. Wathi ke okungenani abathathe umusic beshiye yena, ngoba manje sebemzama ngazo zonke indlela bafuna ukumbulala ngenxa yokuthi umusic kaTNS ubabalisa uboya enkomeni ngendlela bona abathatha ngayo. Kanti uTNS yena uthi uyayizamela bafethu. Kanti ke sengiphuma kanje ake ngizwe kwi-comment section ukuthi wena ngabe luthini uvu lakho ngale ndaba kaTNS. Asiqede kwi-comment section nazo.